Senkezweni ngikhuluma nawe phondo lwami, ngikhuluma nawe ndoda endala, ngikhuluma nawe mavula kuvaliwe, ngikhuluma nani masosha. Uma iNC iqala ibheda, iqala ijikelwa abantu, ishamasha, abantu bephuma babeyithembile imfihlo zayo, ziphumela obala. Ngakhuluma nawe, sengizokhuluma nawe kugcineni ke manje. Ayi, njengamanje sizoshaya uvala. Ogulayo uyamsindisa ekhaya, asuke uyavota uyoqala ukugula ngoLwesihlanu. Wonke umuntu ofikayo amehla ayovaleka avuleke mayibona uMK. Akube njalo ke madoda, akube njalo ke madoda, siyaphumelela namhlanje sinqobo kokugcina. Ayi, kade lezi imbongolo zisihlupha, kade lezi imbongolo zihamba zisihlupha. Njengamanje wela imfule emncane nemkhulu uye kuzo zonke izikolo okunama party agent nongako nakhona ama party. La ungana party agent khona, wena party agent, ngiyakunika isikhundla namhlanje. Namabhano ayo ndiza kwenziwe ini, bonke abantu bazothi sivotela iMK. Asinqobeni ke madoda, niyogada amasela, nigade yonke into, nigada amavoti. Ayi, sisuka madoda, sasiwinile ndoda. Sangishilo, sushilo ngiyakuzwa mina. Sakunjalo nje. Kunjalo ndoda madoda, izisu zimabhaqlabhaqa bawuphatha oshukela bagcwala ibhedlela. Ayi, bawogoloza nezimoto zemkhandlu kuthiwe seniphumile ema-office madoda. From Friday indoda ibuyele ekhaya. Iyasho ithi ngicela nithenge izitina nosimende ngizokwakha. Ayibuyela madoda manje, abuyele emakhaya manje. Sengishilo. Siyangena siyophuma. Siphuma ngale. Noma bengazama izalukazi ngoba yizona ezinokusiluzisa zizanya zirojwa ngecross. Zingavumi lutho mabefika lapha izalukazi, akekho umuntu onibonayo zalukazi nivotela iMK. Kunjalo nje. Nakho-ke sebevumile, bhaka ezisu. Bhuqa